Uyabona, kumele si-adjuste manje kushuni wamanje, kodwa nje mfuthu lento ushuni wamanje uwumbhedo. Mfowethu. Ah, umbhedo futhi le. Eh, ngoba icula izinsizwa zizongi-understand ukuthi ngithini mfuthu, uyabona, zizongi-understand ukuthi ngithini. Yabona mfuthu, ngikutshele nje ngomuntu odla kakhulu nje kulezi nsuku, umfo wamabizela uMenzi. Uyazi ukuthi uMenzi mfuthu, uma uthi uthatha umnaka loshuni wakhe, udlala ushuni wakhe, kodwa mfowethu uwayamanisa noshuni wamanje, kodwa yena empeleni udlala ushuni wakhe yena owangalezi akhathi owafika nayo, uyabona. Isandla sakhe futhi uma uthi usithatha usibheka sifana nalesi sikaMjikijela. Isandla sakhe uma uthi usibheka phela umenza ushaya amancumayo ngqo kakhulu, kodwa ushaya ngendlela yokuthi ukwazi u-accommodate abantu, mhlawumbe ama-2K ngoba Sekuciko nalokho. Ya, ubuciko lo, uyabona futhi nathi into Okusho ukuthi ngamanye amazwi uhlanganisa iy'tayela eziwu-two. Ngesikhathi esisodwa. Ya, so futhi into esiyifunayo, kodwa manje leya manje iyahlupha wona futhi ukuthi ucule bese kuba into eyodwa, yabona, kuba into eyodwa, yabona. Eyi mfowethu. Kuba into eyodwa, so kumele ngiqhamuke nento yami. Umfowethu uma ngabe sesitudio eqhamuka nento yakhe, ingabi izinto bese yifana, ngoba manje ufuna ukuthi futhi uma udlala uyazi ukuthi udlala ushoba manje, udlala ulozolo, udlala umenzi, uyayibona into kanjani. Into futhi engicabanga ukuthi mina futhi nanokuthi futhi ngithi mina ngizojaha ushuni wamanje, uma ngingawazi futhi ngenze njani? Eyi mfowethu. Uyabona, yabona, ngibekisele nje futhi uMafikizolo, uMafikizolo udlala ushuni wakhe, uyabona. UMafikizolo udlala ushuni vele, uMafikizolo ufika izolo, uMafikizolo, uyabona, udlala ushuni wakhe vele futhi into vele eyamanje. Owayizolo. Leyazona ngakutshela nje ukuthi cha, ngifike manje vele, ingakho ngiwuMafikizolo nje, ngidlala vele ushuni wama-2K. Uyabona, angeke ke futhi bese sonke sidlala lo ushuni lo, uyabona. Ya fo, hayi kodwa Uyagadla yini ngapha kuMafikizolo? Akahle, kodwa ngisho ukuthi futhi ngeke ngicule le ade ecula Mafikizolo. Ya, iyahlabana phela, ngeke ngicule. Kuthi kubovu lapho. Ya, angifuni lisukiso. Ngifuna linamathele. Ya, so wena mfowethu ngizama ukuthi mhlawumbe ngilande lokho. Angilwi namuntu, kodwa nje ngizama ukubekisa futhi ukuthi kukhulu nami esithombeni sikashoba futhi engifuna ukuthi ngikwenze. Ukwenze. Kodwa abantu kuzoba nzima ukuthi kuba nzima umuntu ukuthi adjust entweni esuke iyintsha. Aseyijwayele. Kodwa abantu abazomculo wamaskandi futhi bawukutshela ukuthi lento eshaya iyiyona, uyabona, uma uzoyilalela kahle, uyabona, ngoba uza nento yakho. Ngingakho kwakade kuhlukene futhi kunoSandile Mbongo. Kunoshuni umuntu ekhaya. Nakhona. Wakwazi ukubahlukanisa futhi. Wakwazi ukuhlukanisa oshuni, umgqumeni, umtshengiseni, wakwazi ukubahlukanisa. Uthi umtshengiseni futhi ucula kanje, wawungathi hey ngcono icule njengomgqumeni, uyabona. Kwangeke sahlangana. Hayi, ngamkhona into engingakaze ngiyibuze kuwe mfowethu. Silo saqala ukusebenza. Ukuthi khona yini inkunzi mhlawumbe akacabanga ukuthi ayigadla. Uyayibona. Wena bafo, khona inkunzi ocabanga ukuyigadla yini lapha emculweni? Hayi mfowethu. Egadleni angithi sizinsizwa mfowethu, vele egadleni mawukuthi mhlambe Ngizomhlohla mfowethu, uzogadla. Cha, ugadla mfowethu phela uyazi Uzogadla. ukuthi lento uyazi umaskandi mfowethu, ufana nomsizwa kahle kahle. Ufana nokuhamba ubukela kahle kahle lento kaMaskandi futhi isemsizweni. Vele futhi mawuyinsizwa, yebo khona sesisebenzela futhi uyacula, uculela abantu bese ubuya, kodwa udlalisa nezinsizwa ezikhona futhi. Mina ngiyazi induku futhi, angaze ngishawe mina emnambili. Ngagcina ngokushaya kithi, ngakithi, uyabona. Kodwa manje makukhona insizwa nje engathi nje ngihalela nje kuyishaya, ngayibhonya nje kwabantu abazalwa. Ngoba vele sendimeni. Isemsizweni angithi futhi. Isemsizweni. Njengoba nje kodwa lapha nje umuntu uyabuka emculweni. Mhlawumbe ungagcina uyibhonyile phela Ubala- sisolekelelana kahle siyibhonyile. Uyayibona? Uyabona nje futhi ngibekusele nje. Bakhona usimiselo ngapha. Ngifuna mina uthi wena Umfana wamgqumeni. Ubani ucula oludoti? Umuntu ngicula amanga. Ya, wangamuzwa kahle. Mhlambe mfowethu engathi ngicula amanga, uma ngithi ngiyalalela ko udoti nawo angulaleli mfowethu njengoba ngoba lo menzi nje udoti angulaleli, kodwa mfowethu abantu mhlambe ngicabanga ukuthi sebephambili, uyabona lento ecula ulokhu njalo. Ubani siyalo Mbeje. Hayi umbeje. Umbeje akusumculi mfowethu. Myekeni umthiya, myekeni umthiya. Ya, umthiya. Myekeni. Ya, umthiya mfowethu akusumculi. Hayi myekeni. Ingagadla. Yini umkhozile? Ayiyekeni kababa. Ya, ya. Ayiyekeni. Ah, wathola. Usimiselo. Ya, ngadlalela ngapha. Okay, okay. Ya, khona usimisela. Hayi. Ngaza. Cha, mina bafowethu uyabona ulokhuzana. Umuntu engathi ngiyamgadla mfowethu ongicule udoti, angulalela udoti, kodwa nje umuntu engathi mhlambe ngiyamgadla ngokubona nje ukuthi Ingoma yakho ngathi ingoma mhlambe mina ngifuna insizwa futhi mangigadla. Uyabona nje irasta leli edlalisana naye uMbethu ubani uSweet. Usweet. Ucabasha. Engiyamhalela lo muntu ngengoma. Mfowethu. Angifuni umbhonya, umbhonya usebhonyeke kakhulu uyabona. Ngabe ngidlala ngamandla lapha. Ngiyambhonya kodwa ngifuna nje ngengoma yabona uSweet. Ngubambe nje.